Hayibo girl wacabanga kangaka yini inkinga? Yazini ngithola indoda igama lakho Chawe. Indoda hayibo girl owakuphi manje cha. Hey omunye nje uqoda kufika. Nishithe kanjani ke like yini echaza ngayo? Kahle. Ya yena ngasho nje ukuthi ungiphatha kahle. Ake nini ke kujola? Indaba zakudala uceda ukufika eroundini nje. Ade ukufika. Hawu wamthatha na wathi ufika uzokugila azibayagila nabafana. Siyamthanda mamela kanye siyajola. Ujola bani? Hayibo ngitshela nomunye abathi Chawe kanje. Hayibo wena girl. Hayibo. Asikizi shinkinga yovela. Indaba hayibo. Yabo malanganyisa yo. Esikazi. Ukwenzela Thithi. Ngiyenzela leyo nkhinti into engifuna nje. Yey, mayiwani nje akwenzela yona. Ngicela ngabo manikunet khetha snake. Nangithola nawe namadoda azongiphatha. Asinawo ungaba like asibhecha yabo. Sifuna ukubona like lo mphethe ukuthi like Sokumbona. No, ukuthi unjani because like wow because la angazi abasekho awusuke simboni. Uma kuphi? Ngiyangazi ukuthi ubuyabi but uqeda ukufika la. Uyageza yena, uyageza. Amshaya emakhaya la. Yo, ilabana laba aba village boy. Asathanda uhamba ngemoto ke. Awugela uhamba ngamanyawo. Awuna style girl. Hayibo kanti ufuna ukuthi ngihamba ngemoto angijahanga. Wasa. Nizofika na. Uye lo. Sanibona. Awuyindoda khona. Awubona ukuthi simenayo. Uphetheni la. Awusibheke. Why ipaper bag Asichipi kanje. Yo. Bona. Akufani sweet romantic nya. Yazini. Like yazama. Like serious. Serious ndoda how? Yo. But why wangathenganga into ipaper bag icheap as a paper. Mawufuna ngibonile. Like Hathatha plastic. hathatha plastic. Oh, show off bafethu. Mama akusi show off. Ufuna baze babone. Right yekeleni. Ufuna baze babone. No like kwamela la kube like Sawona. Ngicela oh, ngicela ukubuza something. Uyangazi? Angikwazi nangikhaleli. Yazi Angikhaleli. Oh. Like angikhaleli futhi angikhaleli athi uma kancane girl. Ngikhuluma no. Igama ubani? Okay, igama lakho ubani? Gabet. Gabet. Yes. Awungichazi chief tato. Chief. What are so chief? Okay, ngithathena ke. Umthatha. Hayibo manje ngithini manje? Phoza. Obviously ngicela vele ngichifteni. Sizokhuluma. So girl chocolate phela ungakhohlwa phela hawu. Oh so iPhone. Hawu kwamele phela kusho kwamele like shoyelani hawu kanjani manje? Ayishem. Abantu abafiki njalo. Ngiyabheka esho imvula ku stress. Ngathi manzini lona. Stress abafiki njalo ngimase bazozi. Lale mvula iyonetha ngiyapha. Hayibo. Uthiswa yini manje? Kanti nofanga. Oh, wazi ukuthi ngifile mina. Ngibulawa bani? Wonke umuntu kuthiwa ngabulawa. Ngabulawa bani? Hayibo manzini siyahlanya yini? Oh bafo. Ngiyingaza phela awuyini manje. Angiyatest ukuthi usiyaphila ngempela noma. Ngiyaphila. Communicate nesifokisi sasemini. Semini manje ngakulate nyana. Wena lo. Uyanetha. Phila ngempela. Ngiyaphila, uyangilimaza, uyangithumuka. Ngathi bakulimazile mfana. Ngiyangishaya nje. Ngishaya. Hayi kodwa nathi besamthungatha. Sengipholile manje. Manje ngani usafaka ibhandile? Ma ungakhiphi. Azingikhohliwe futhi ukulikhipha izolo. Wekhipha. Kodwa sengipholile manje. Manje ayiphuli. Manje ayi. Oh,
ayisipazi lesingaka. Angisiboni nje mina. Usibona njani unamehla nekhanda? Hey ndoda, kanti wena bakwenza njalo? Hey hayi mina ngiyasho ngithi kwazi ushone kwangempela ngoba lapha masifika gcwele igazi phansi thiwa bekunamaveni wemoshari laphayana thiwa bekugcwele abantu umphakathi. Oh okay manzini waye emngcwabeni wami. Yazi nawe kini ngikathi ngikhuphuka ngemali. Bakutshela ke ukuthi mina ngishonile. Masifika ekhaya kini bathi wena abazi next ngawe since bakugcina nje. Oh hayi. Manje ubona kanjani ukuthi ngishonile kodwa manje kithi abazi ukuthi. Angani nami ngitshela umngane wakho ngikhuka ngibani ndoda. Umngani? Mina nginamngani. Umqanza. Oh umqanza. Angani umqanza wathi ushonile. Waza kutshela ukuthi wenzakani. Shuthi asime ngapha, asime ngapha. Manje yabona bengithi ngiyoshela ngeenkathi yabo ngizongithola ukushila ngazo hey mangihamba kanjalo ntambama inkathi ke mangisahamba kanjalo hey mangihamba ayi ngiqale ngithi abantu abahleka mangihamba ngombi hey ngikube ngihamba angiyahamba kunomuntu ongimemeza abantu abangimemeza abaningi lapho angithi hey ubona nje lokho indlela ishu hayibo yini manje hey ithi ngisabhekile ngizohonela left hayibo anyabheka ngibambe kanje ngilimaza phela ndoda awu angithi right yezwa ngime phansi ayi afike enye into engathi chamu ngathi isandla senkomo sangemundi lenkomo athi right awu ngambomboza igazi qi maye mangivuka ekseni hayibo ngikuphi manje ngibona ngama-light hayibo ngiyaphupha noma ngilele noma ngenzani bangithi ngisesibhedlela hayibo sibhedlela yabo angiboni nokuthi ngisesibhedlela yezwa hawu ngisesibhedlela bengise-ICU ngaleso sikhathi leso hayi kodwa bokuphi wena mfethu bengikhona inkinga lana besathole insizwa le ngisho mina bokuphi ngisho manje bokuphi hayi bengikhona nje khona la ngisho manje bokuphi manje njengoba ufika angani ngithole ngime khona la bengila bomele bani kumele bathi uba no stress general bathi bazofika ngapha samswati ase konje general ba awusamaza no general ustress konje ba samswati Yeah. Njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Bilinjani usuku lakho? Right. Kanjani? Mina lami belibheda yazi. Kanjani? Washo kanjani? Bekushoda wena manje. Hayibo. Hayibo. Ngayisho ngathi ngiyabonga ichocolate. Akunankinga, nami ngenza kusemandleni. Mina ngisumuntu romantic, kodwa ngizozama. Okay, awungitshele vele ngoba uqeda ukufika ubuyaphi? Ngihlala emakhaya ekheze kuphela. Okay. Ngoba abantu bayakhuluma. Makani bakhuluma wena unenkinga nokuthi bayakhuluma? Anginayo inkinga. But nje angisithandi izinto abasikhuluma ngazo. Ngani manje? Yini wrong? Asiyeke. Awukhuluma. Hayi asiyeke sobuye nje sikhulume. Okay, so ikhuluma nje isikhathi. Yeah, sikhuluma manje nobuyaphi? Mina khona la bengisabantu bekhona. Ngiyabona ngathi ngifike late nje namhlanje. Yeah, ngifike late ndabangani bami babhizi bakhuluma ngawe bathi wani nalo umuntu wakho ngathi bona babo bengangcono. Abangani bakho. Yeah, phela ngiphela abathanda abafana abanemali. Ndabangani bami yabo bakhuluma ngawe nje angiphela bona abathanda phela abafana abahamba ngeimoto abanemali nempilo manje ngathi ayi phela mina angifuni next time phela size sibone into abangiyithanda manje yabo buningi ke makunjalo shuthi ngazi nami ngathi seqala ukuphelela amagama nomoya uyaye mara since ngibone wena ngibona ngathi amathemba yabo wena mama ngazi nje namanje ukuthi ngingathini yazi
njengoba nje sekufike wena bese ngicela ukudineka ngami ngoba nje bekuhleli udina abanye isicefe nje ayithola abanye abangani nje yazi la ngibuya khona bengisabambekile kancane khona engiyenzile wrong yenzile la ubuya khona ngumuntu eneqiniso yazi sinzile ngihambile khona umfana engihlangane naye yebo ngizolo bengibanda yazi yeah mayabo ngithi vele ngizobona wena manje ngenza inkinga wenzele naka ngithatha ijezi lakhe why uthathe ijezi lakhe bekubani manje una impahla nazi impahla sokuthi lela livele langichaza livitane nje chaza oh ndebe ngithi ngiyaliqoka ngazi ngiyiswini I wonder vele ngisweyini ayi lapha ngazi ngiseyini ngizokujela I wonder mina loyo mfana nyamaza manje yabo ish angazi nami ngikutshela kanjani ukuthi ngibekise yini kodwa mina nje ngibona khona ubona ngathi nje uzongilethela inkinga ngiyakuthembisa angeke ungilethele inkinga ngiyangilethela inkinga uyangithembisa vele serious yeah I promise you okay manje ubhizi ngani bengihlelele lana nje nabangani bami abosixoxa nabo bangixoxela ngendaba zabo ukuthi bathola abantu abasha yabo kanjalo nje nami batshela ukuthi bengithola umuntu omusha okay nde mina ngifuna ungithembe nami ngibethembe bese nginika lento engizokunika yona uthando nje kuphela hayi uthando vele yona vele ngizobupha manje awujahanga vele ngasho nje ukuthi ya jahe akunankinga ngiyakudedela manje ntonyana ke yokuhamba ngizoyithatha ngoba vele ngizokubona ngizokubona ngingakukhathi Seras. Ngindaba ngifuna yabo yenze impindi la ngikhona. Angeke uzongena hayi ke. Ngizokubona. Sha. Ngiyakuthanda yeso. Nasa kambani ngawo yila no tena kambani ngawo yila ngilambile ana sana baba yifika ngasoba umsindo la ngazoba umsindo baba molambile uba umsindo molambile uba umsindo ipheke yangilimaza ana sana baba into manje yakhala molambile ngiyozoba madoda ngiyozoba ngasoba umsindo la indodela imane thula mfana indlela yabulala thula mfana ngizonikhipha naveni emakini ngiyakubona mfana yakhala hayi indaba kamapensela hayi ngizobona ukuthi ngihlanganisa kanjani ngezwe yazini into ezoyenzeka la buka bheka mfana ngibheka bheka mfana angithi ufuna kakini Masa umuntu ngakholela ukuthi indlela leyo ukholela ukuthi uphethe njani kulekile unasana ring la mfana awumazi umthakathi awukaze wahlangana nomthakathi fika la uyakini awukaze wahlangana nomthakathi awukaze futhi wazi ukuthi khona umthakathi ya indlela ke usungayithatha mfana hamba mfana manje mina yazanda yo vayile kanjalo fukenzana angithi uyahamba yakini nje mayabo sengifuna ukuba umuntu oright bana manje mina ngikhumulela ithi angizohamba nawe ndoda sabo
Awungangibulala. Angeke ndoda bambala. Kangezi ke usho indaba yakho noqhawe ke zithini? Ngamtshela. Hayibo ntombi sasitshela ke indaba yakho noqhawe ngoba Ngenaphi? Mamela wo, angisho batshela bayithi. Bayithi ngesama. Mara sisonke misila. Manje Sisonke kanjani? Awungeke. Hayibo phela phela mina ukhiphe inathi phela Uyayithanda imali. phela mina ngakhohle ngakwazi ukukhulumela noqhawe ke Uthini? nje phela yabo izinto abantu abayithi Ayikufuni Ufuni vele uhlangana yena uhlangana. guys Yini? mina phela wakho umuntu. angina boyfriend so ngifuna imali phela sasho ke nasindlela ngisakhe kamnandi yabo so bekufuna imali Yima uthi thina samhle ufuna imali. Manje ke lento yomile nithi nithatha wena unkanyi bani abafana uyabonaka loyana awubheyi nale yakhinda ufuna impama babona ufuna impama siyabona loyana hayibo hayi maka ngathi ufike ngokuphapha inkinga le ngibonile Beka ngithi ke beka checkile. noba abantu nje lezinjani maka simjudge esifana naye Ngiyevele simjudge. Mina zathatha wami uqhawe. Kubi. maka vele hayi le yakho into yokushawa ibona ukuthi njani Vele nje hayi yabona uJohn nada so nje ngajule mina never kodwa uthanda imali hawu awungeke yabo imali iyafana nje nomngane wakhe eqeda ukudlula nje hayi abanale ya Andoni. khamba naye Dlala wena boy. Phatheni isitoko singaka baba. Uyaya Aqaba yini intanga. Kumele liyamthakathi. Hlangane naye. Ya. Yathi shaya isicema ngathi ukuthi yangqaba manje. Nomanga wena Tshela ntanga. Hlanganene liyomthakathi. Ithi khona. Nayi izasona. Lamandla. Futhi cabanga ntanga ngayiziyaleka pheli angisazoyini. Hayi wena ntanga. Awungitshele ngathi wenzeni thakathi ngo Akushayile. Yabona ntanga ngimshayile ntanga. Aqaba thunani. Ngathi jiyo yawela phansi. Angidlali ngona. uyadlala Le plan yami elinye. Mase ngithatha ukishane. Ya. Ngithathela le ntambuzane. Ngizibafra ziphi? Ndakwama. Hayi wena uzida kwami. Kamela ngiboleke zona yazidinga le ntambu serious desperate. Shamthakathi ngazo Mina ngiziphindisele yami. Ngicela kahle kahle ungithathelile bongasife 5. Mnandi. Mnandi. Sure. Qaba yini ntwana sisivayo. Sisivayo. Hayi sokufiyena lo phaphayo. Hayi sisivayo yena. Hayi. Saluti. Ntanga ke hlangana nozinto bathi uzanazo phela nyabazi laba bakudamuhle ntanga angibazwanga ukuthi bathenge kodwa ngikho nanguza nazo chop ngiyamthela vele miyithini njani jomi ngiyakubona lapha ke ngewakhe Nokoliya. Ngiyabazi ngisakhuluma ngawe la cha. Uthi wena chomi. Hayi wena. Hayi. Bathi wena uthanda amathi. Phela bathi wena uthanda amathotha. Wena bathi balandela kanje. Sithi bathi sithi ufikile ke. Wena nje ufike. Mina ngaqabani. Uyaqabani. Amalambo usuyahamba. Mangifisa ngijwayela kabi. Ngifisa ngisisisi. Yando. Ngiyafana. Sengifikile. Ngiyakwazi ukuthi. Malambo sowami. Yasibona lesi. Yo ntanga ngiyasibona. Yo sifresh kae ntanga. Yo fanda yo. Siyastanga no. Yo silanda intwana yami. Yando. Anti nimfunani man. Nimfunani.